siyamkela umoya ongcwele izandla kakhulu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. No mindlela iyenyuka. No minyuka. No mainde. Nkosi yami. Nkosi yami. Siyabuzwa ukukhona bakho kule ndawo. Siyabonga baba wethu oyingcwele ukuthi baba wethu onamandla lawe nokukhona nenkazimulo yakhe ikhona. Uma kunenkazimulo yakho baba wethu oyingcwele nemangaliso nezibonakaliso ziyenzeka. Baba wethu oyingcwele izwi lakho lisazowa kule ndawo othe wena uyalinda ukuthi ulenze. Siyakholwa ke baba wethu onamandla ukuthi ngalo uyadala ukuthi kube khona izinto ezibazoba khona ebeyikade zingekho nebeyingabonakali ibonakale. Baba wethu onamandla, as we are gathered in this place, we pray ukuthi baba wethu oyingcwele siphume nobufakazi. Ukungena kwethu makungafane nokuphuma kwethu, kodwa siphume sigcwele ithemba, siphume sigcwele amandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siqiniseke Nkosi ngezwi lakho namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Singahlala phansi bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba umfundisi uMalunga nomama umfundisi uMalunga. Ngiyanibingelela kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kuyangithobisa abazalwane ukuma phakathi wenu ngime kule ndawo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi awuvule lo mnyango ukuthi sizoshare izwi likaNkulunkulu. Amen. Baba Malunga abazalwane, I know him for some time now. For some time sike safunda naye eBible school. Sambe naye lapha eBible school bazalwane. Kuke kwenzeka ngalove esikoleni sise Bible school. I think ngangilove about 2 weeks. Kanti ngizothi ngiyafika ngafica kubhalwa itest. Ngingazi nokuthi kuzobe kubhalwa itest bazalwane. Amen. Hey, nakhodwa ngigena ngifika late kanti vele kubhalwa the test akazi ukuthi kuyabhala. So kanti ngizofika ngihlale eduze kwakho umfundisi. Angeke ngisaxoxa okuningi. Alibonga igama lenkosi. Kodwa ekuyakusho nje ukuthi ngaphasa.
Hallelujah bazalwane. No uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni. That's how we connected. Ngabona ukuthi hey yabona engasho ukuthi ngicela ubheke la. Wava newaliphendula kancane. Wasebhala ngendlela yokuthi ngibone. Amen bazalwane. We come a long way bazalwane. Siyabathanda kakhulu nomngakhe bazalwane bayisibusiso emzimbeni kaKristu bayisibusise empilweni zethu. Abantu esithandayo kuba connected nabo because he's a man that is after God's heart. Uyayithanda inhliziyo kaNkulunkulu, yamthanda uNkulunkulu, uyalithanda ibandla. One of the things that inspires me about umfundisi la ekhaya ukuthi ukhonza ukufunda kakhulu. He reads bazalwane a lot of books. Ngisanencwadi nje ngathi ngumvakashele ekhaya. Wavulisha lo feli nencwadi eziningi. Wanginika yona wathi angihambe ngiyoyifunda, and I've been reading that book. I think it was about 3 years ago. Engipha leyo ncwadi bazalwane, alibonge igama lenkosi. So he inspires me in that sense. Mina incwadi zibuye zingidlule njengoba ngisho nje ukuthi naseklasini wafike ngasizakala. Amen bazalwane. Iyodwa into engikwazi ukuyifunda iBhayibheli. La nayo liyafundeka bagcwele. Amen. The nice thing about iBhayibheli bangcwele ukuthi uma ngabe silifunda yabona iklasi lika Jesu liyisimanga. Liyisimanga iklasi lika Jesu because likwazi ukuhlanganisa abafundile nabangafundile. Ube sebefunda incwadi eyodwa. One degree nongenayo, ono matric nongenayo, kodwa sonke sifunda incwadi eyodwa. Ubese futhi sonke siyiqonda ngendlela eyodwa. Ngoba manje sihamba ngomoya wodwa. Angazi noba liyakizwa yini webazalwane. So yikho nje, you know, uJesu ukhuluma iBhayibheli lisho into eyisimanga lithi nesula asiduki kulendlela. Ngoba manje kulendlela lena ayidingi ingqondo. NeBhayibheli uma silifundi ngengqondo. Kodwa silifunda ngokukholwa. So manje yikho ke kuthiwa nesula siduki la. Ngoba manje lana akudingi ukuhlakanipha kwakho kodwa kudingeka ukukholwa kwakho. Ngibingelele bazalwane, ngibingelele ubuholi bala ekhaya bonke abafundisi abakhona, ingceke kaNkulunkulu. Ngiyanibingelela bazalwane namakhosikazi enu. Ngibingelele lonke ibandla lika Kristu Jesu. Nginibingelele nonke naze nabahle bazalwane. Naze nabahle sihleze sinibona sinibuka ku TV lapha na kuma social networks. You know, you look at this church uthi ya kwaze kwakuhle la ekhaya. Nabantu bakhona bahle bagezwe igazi lika Jesu. Amen bazalwane, ngicela uyishayele izandla nje ukuthi ukhona. Hallelujah. Tshena umakhelwane ukuthi wazi wamuhle. Mtshena ukuthi waze wamuhle. Hallelujah. Uma ke ungayiboni lento engiyishoyo kumakhelwane, mtshela ukuthi akakabonakala ozoba yikho. Hallelujah. Lisho njalo iBhayibheli lithi akakabonakala esizoba yikho. Hallelujah bazalwane. One thing I know about ivangeli ukuthi ivangeli lika Jesu liyagezana. Asifika ngasinje evangelini kodwa umusa wakhe bazalwane wasithatha wasithintitha wasenza sabukeke ngazi ukuthi khona into engcono ngathi ekubeni ngekho into engcono ngathi ukuthi samukela ongcono kwase kuthiwa nathi sesingcono. Alibongwe igama lenkosi. Ngizocela nje siye lapha emaBhayibhelini ethu. Kukhona onethenda yokufunda la ekhaya. Khona abazalwana abavane bebamba ithenda bengabe sayidedela. Amen bazalwane. Ngizocela siye encwadini yabaseRoma kuRomans, incwadi yabaseRoma ku chapter number 5. We'll take verse number 1. We'll take verse number 1 and take verse number 2. Ngizocela ningifundele lapho nje.
verse number 1 and verse number 2, book of Romans. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Baba busisa ukufundwa kwezwi lakho namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela ungiphindela. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Awuyibambe lapho. Sengahlala kakhulu bazalwane esontweni. Sekudlale kakhulu esontweni. So manje ngicela nje just bear with me. Bear with me khona la siyakhona sengaba nokubuye ngifuna ukufundisa kancane mfundisi. Yabona uNkulunkulu uyasisiza uma sihlele emasontweni, you tone it down a bit. Ngoba sinento yokuthi kufanele abazalwane bebe nento abayitholayo. Singaphumi si excited ngoba ikhona lento yokuthi umuntu ushumayele kakhulu ngoba ufike wamemeza. Ubaba wangifundisa abazalwane wathi uma abantu behleli phansi bethule, you must know ukuthi kusho ukuthi lento oyikhuluma iyangena. Yabona akudingi ukuthi siyimemeze. So ngizocela ungibambe manje ke ngingakamemezi khona ngizomemeza. Sekuyachaza ngisho lo kulabo abalindele ukuthi simemeze kasekugcineni sizomemeza. Kodwa kwamanje asiqale la bazalwane. Amen. Tshela makhelwane thana umfundisi uthi asiqale la. Ngicela uphinde ungifundele verse number 1. Isingisi sithi therefore. Jesus. Sithi lithi ngakho ke angithi bazalwane. Asikwazi ukuthi siqhamuke sekuthiwa ngakho ke. Kungenzakalanga lutho. Kusho ukuthi the fact ukuthi kuthiwa ngakho ke kukhona obekushiwo. Kukhona futhi obekubhaliwe esekufanele siyobona ukuthi yini lebishiwo njengoba sekuqhamuka sekuthiwa ngakho ke. Niyangizwa bazalwane? Because one of the things ekufanele siyibheke uma ngabe sifunda iBhayibheli bazalwane is that sinayo lento yokuthi uma njoba ngithi Romans chapter number 5 ube sesicabanga ukuthi uchapter 5 uhlukile from ithought yakhona ihlukile from Romans chapter 4 kanti ayihlukile. It's a continuation ka chapter number 4 uba sesingena ku chapter number 5. So asingalifundi ngathi sishaya ufind. So lithi iBhayibheli therefore since we have been made right in God's sight. Alibonga igama lenkosi. Elinye ihumusha lithi ngibonge. Amen. Thank you. Lithi therefore being justified by faith we have peace with God. Amen. Yayibamba indaba. To are being what? Being justified by what? What do we have? With who? Yayibamba leyo. Uma sasilungisisiwe kuthiwa sesinokuthula noNkulunkulu. Kusho ukuthi besingenakho ukuthula noNkulunkulu. So insindiso iletha ukuthula. Alibonga igama lenkosi. Insindiso ilethani bazalwane? Nobani? Kusho ukuthi besixabene noNkulunkulu. Umuntu benze njani noNkulunkulu bazalwane? Bexatshenwe noNkulunkulu. Manje uma kufika insindiso siletha ukuthi kube nokuthula noNkulunkulu.
kufanele siyibambe lezi zinto bazalwane because kukhona ukuthula esingena kukho ngokuthi sesibuyisene noNkulunkulu. Uma sesibuyisene noNkulunkulu uba sesinikezwa another level of peace esekuthiwa manje sesinokuthula kukaNkulunkulu. But kule level esisangena kuyona nje sisangena kwi level yokuthi asisaxabene noNkulunkulu. Uma usindisiwe kusho ukuthi awusenjani? Unokuthula noNkulunkulu. So kufanele wazi nje ukuthi you know bazalwane umhlabelelo ohlabelayo athi I have joy, peace and happiness in my soul. Uma ufikelwa insindiso, that is what happens to you. Uzwa kuba nokuthula ngaphakathi. So lithi iBhayibheli ke therefore being justified nikhona bazalwane. Uma sikhuluma about this justification nikhona bangcwele. Masikhuluma about justification, we are speaking about ukuthi God sees you as if you've never sinned. uNkulunkulu mangabe kubheka I want to put it the right way. Ngicela ukuyibeka ngendlela esiyibeka ngayo emasontweni. Even though I wrong but ngizoyibeka ngayo. Uma siza kuJesu sizoyinikela. Nikhona bazalwane. Uma siza kuJesu sizokwenza njani? Yeah. Siyayinikela kuJesu but ke the reality of the matter is that asikwazi ukuyinikela kuJesu ngoba ayikho into esingayinikela kuyena. Ngoba lithi iBhayibheli sasifile. Manje awukwazi ukunikela into efile. Come on somebody. Asinikeli kuJesu. But siyamukela kuJesu. Asinayo into esingamnikeza yona. Ngoba thina sasifile, sasizinkuni zesihoko. But sasesamukela insindiso, samukela ukuphila. La yesasife khona lithi iBhayibheli sasifile empambekweni zethu. So we don't have anything esingayinikela. But for the sake of ukuthi ngiqhubeke, asike sithi ke uma ngabe siyinikela kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Uma senza njani? Siyinikela kuNkulunkulu sivuma uJesu njengenkosi nomsindisi. Lithi iBhayibheli siyalungisiswa. Kusho ukuthi uma ngabe silungisiswa, uNkulunkulu usekubheka through uJesu. Uma kubheka wena akasakubheki ngalendlela wena oyibona ngayo but he looks at you through the lens of the blood of Jesus Christ. Uma ngabe kubheka kanjalo ube sebona umuntu ongakaze one. Angiphinde futhi ngithi uma ususindisiwe umntwana kaNkulunkulu, izulu uma ngabe libheka wena, regardless of your shortcomings, regardless of your weaknesses, but uma ngabe likubheka alisaboni soni, but selibona ukulunga kukaNkulunkulu kuKristu Jesu. That is why webazalwane ku wrong ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu ulokhu, you know, there is this statement mfundisi esisikhulumayo. It sounds very humble but it's biblically incorrect ukuthi ngiyisoni esenzela umusa, because uJesu mangabe kubheka akasaboni isoni kuwena. So you don't have to keep confessing into uNkulunkulu angasakuboni ukuyona, but siconfessa into izulu elisibona sikuyona. Uma lithi iBhayibheli we have been justified by faith, kusho ukuthi I am the righteousness of God in Christ Jesus. Ngoba lithi iBhayibheli owathi engazani nesono but wenziwe. Angiphinde futhi ngithi lithi iBhayibheli owathi engazani nesono but lithi iBhayibheli wenziwa waba yini bazalwane? Oh come on somebody, wenziwa waba yisono. In other words, nawe njengoba wawuyisoni, izulu liyakwazi ukuthi likwenze ube ukulunga kaNkulunkulu. Angeke uNkulunkulu enze uJesu engazani nesono amenza abe yisono ube sehlulwa ukwenza wena. Now kufanele siphume kuma utterances akhe lezi. It sounds right ukuthi statement sokuyithoba ukuthi hayi ngiyisoni esenzela umusa. No, angisasisona isoni esenzela umusa, but sengiyokulunga kaNkulunkulu. Awutshela umakhelwane uthi ngiyikho.
ukulunga kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngoba izulu malibheka wena likubona kanjalo. So uma ngabe sikhuluma ngokuthi you have been justified, you have to understand this thing webazalwane. Ukuthi uma kuthiwa you have been justified by faith, kusho ukuthi your faith is based on the finished work of our Lord Jesus Christ. Ayikho into elungile ngathi, but ngenxa yokuthi samukele olungileyo kwase kuthiwa nathi sesilungile. Angiphinde futhi ngithi ayikho into enhle ngathi, but samukele uJesu omuhle nathi sesesibukeke ngazi ukuthi kukhona into enhle ngathi. But uma ngabe kuthiwa sinokukholwa, you have to understand this thing bazalwane of faith ukuthi ukukholwa kwethu is not based on what we do, but ukukholwa kwethu is based ekukholweni, not on what we do, but nokukholwa kwethu it must be directed ukuthi sikholwa yini, because wonke umuntu unakho ukukholwa. Angiphinde futhi wonke umuntu ohlezi la unakho ukukholwa, but the question then ukuthi yini okholwa yiyo. That is why lithi iBhayibheli mhla indodana yomuntu ibuya iyokufumana yini ukukholwa, ngoba izulu belingafuni into eziningi kuwena, but belifuna ukuthi ukholwe umsebenzi opheleleyo uJesu awenzile esiphambanweni. Sikholwa umsebenzi opheleleyo, njengomakhelana sikholwa umsebenzi opheleleyo uJesu awenzile esiphambanweni. Yeah, your faith must be based on that. Ukuthi sikholwa umsebenzi opheleleyo uJesu wenza umsebenzi ophelele esiphambanweni. Ayisekho into entsha azoyenza. Angiphinde futhi ayisekho into entsha azoyenza ngoba sewaqeda. That is why lithi iBhayibheli uhlezi ngakwesokunene sika Baba. Manje ukuhlala kwakhe kusymbolize ukuthi umsebenzi usuphelile, because abapriesti in the Old Testament bebengahlali phansi ngoba isihlalo sasingekho e-altar, ngoba umsebenzi wawungakapheli. But uma kufika uJesu waseyaqeda ngesono kwase kuthiwa usehlezi. Ubese lithi iBhayibheli nathi sihlezi kanye naye kwezasemazulwini. No, ngithi ukuthi usuke wena wayibona ukuthi uhlezi la, but wena uyi-hybrid, ubamba izulu nomhlaba. Abakangizwa abazalwane, ngithi awuhlezi la uhleli khona, ngokuhlala ngokweposition okuyona uhlezi kanye noKristu kwezasemazulwini indawo. That is why even when you pray awuthandazeli ukuthi uthi Baba ezulwini ngoba uhlezi kanye naye, but you pray from the position of heaven. Usathana simphebezi phezulu, but the devil is under our feet ngoba sihlezi kanye noKristu. Elithi iBhayibheli sit until I make your enemies your footstool. So yikho usathana simkhomba ngaphansi kweenyawo. No, izokusiza. Kukhona izinto ekufanele you understand about your position. Angiphinde futhi kunezinto ekufanele you understand about your position. Ukuthi when you are the righteousness of God, you have been justified by faith. Angazi noma niyangizwa yini webazalwane. You don't judge yourself ngokuthi yini science. You don't judge yourself by your own actions, but you judge yourself according to the position, according to the finished work of our Lord Jesus Christ. Angazi noma niyangizwa yini webazalwane. Asiyibheki ngokuthi yini sasihlula, asiyibheki ngokuthi senzani, but we confess and we proclaim ukuthi siyiyo lento uNkulunkulu athe siyiyo. Izulu malithi ukulunga kaNkulunkulu kusho ukuthi ngiyikho. Regardless ukuthi kukhona izinto ezisangihlula, lalelani webazalwane, uJesu usindise sazi ukuthi sibuthakathaka, usindise sazi ukuthi sisazoshayeka endleleni, usindise sazi ukuthi sisazolimala endleleni. That's why lithi iBhayibheli sinompristi ozwelanayo nobuthakathaka bethu, akasibizanga azi ukuthi my Jesus my God, because igrace yakho.
Okay. I'm going way ahead of myself here. Let me come back to this way, to the scripture. So I want to explain this thing, ukuthi. When the Bible, when it speaks about its justification, ukuthi justification ichaza ukuthi wena njengamanje izulu mangabe likubheka alisaboni sono kuwe. Angiphindi. Izulu uma likubheka alisaboni ini. Kodwa selibona umuntu ethulungile. Ingekho into elungile ngawe. Angazi noma niyangizwa yini webazalwane. Let me put it to you this way. You see uma ngabe umfundisi ehambe yeGoli. Kukhona into ayishoyo. Ethi I am flying to Johannesburg. Akasho ukuthi I'm going to the airport and I'm going to take a flight and it's going to fly me all the way to Johannesburg. But uma ngabe xoxa uthi I am doing what? I'm flying to Joburg. Nikhona bazalwane. Then the question becomes ukuthi umfundisi uyakwazi ukundiza. Umfundisi akakwazi ukundiza. But istatement sakhe uthi I am flying to Johannesburg akathembile yena. But it's because uzobe esentweni enamandla omdiza. Ubesathi I am flying to Johannesburg. Nathi indaba sisentweni enaman. Yingakho sithi I can do all things through Christ Jesus. Because isisentweni ekwazi ukwenza izinto engenzeki ngokwabantu. Unjalo umuntu mase kuKristu Jesu. Ukwazi ukwenza izinto obungakwazi ukuzenza, hayi ngoba uzenza ngamandla akho, but ngenxa yokuthi ungene emntwini okwazi ukwenza. Wasubuka ke ngazi ukuthi nawe sekukhona okwazi ukwenza. Uzwakala ukuthi I am flying. Ungenawo amandla omdiza ngenxa yokuthi uhlezi entweni ekwazi ukuflya. That is our position in Christ. Can you touch somebody and say that is our position in Christ? No. Wabazalwane khona izinto ekufanele siyi-understand. Uma ngabe singabantwana bakaNkulunkulu. Ubasalithi iBhayibheli. Now this faith, it gives us access to the grace in which we stand. It gives us faith into this grace. Somebody say into this grace. Lithi iBhayibheli kuwumusa sisindisiwe. Asindiswanga ngamandla ethu, but isasindiswa ngomusa kaNkulunkulu. Kungumusa sisindisiwe. Manje lo musa awukusindisa ubuso uyakushiya, but uma usukusindisile ukwazi ukugcina. Unamandla okugcina. Akazoma niyangizwa yini wabazalwane. Lithi into this grace in which we stand. Simemseni kaNkulunkulu. Uma ngabe usibona singawi, hayi ngoba kungaweki, indaba kuwumusa kaNkulunkulu. It is in this grace that we stand. Awuthi umakhelwane ethi I am standing in the grace of God. I am standing in the grace of God. Oh, wangazi noma niyayizwa yini webazalwane. Simemseni kaNkulunkulu. Usathana akanamandla okukususa uma ngabe umemseni kaNkulunkulu ngoba umusa ukwazi ukunqaba nawe. Alithi iBhayibheli sigciniwe ngamandla ensindiso. Lithi iBhayibheli now that this grace has appeared to all men to bring salvation. Simemseni. Awutshela umakhelwane ethane umusa lento. Ayidinga amandla akhe umusa lento. Uma usibona sivuka ekseni kungumusa kaNkulunkulu. Uma usibona senza izinto engenzeke ebantwini kungumusa kaNkulunkulu. Nokuba siyasebenza kungumusa kaNkulunkulu. Lalela wabazalwane. We are standing in grace. Lithi iBhayibheli asime ekholweni. Siyahamba ekholweni. Lithi iBhayibheli we don't walk by sight, but we walk by faith.
faith. So if faith iyahamba kodwa umusa uyasimisa. Angiphinde so that you understand this thing. Asihambi ngomusa. Emseni siyama. Athi uPaul uma ngabe senikwenze nonke. Ubese niyama. Ngoba uma ngabe nimemseni ayikho into enganisusa emseni kaNkulunkulu. Uma senikwenze konke senze njani? Kodwa uma sihamba ngokukholwa. You see, into limaza abazalwane abaningi basuke bafuna ukuhamba kanti abakakufunda ukuma. Ngoba the first position uma singena encindisweni according to the book of chapter number 5 to Romans, lithi now that we have been justified, we now have access into this grace in which we stand. Kusho ukuthi kufanele siqale sifunde ukuma before uhambe. Into awisa abantu abaningi ekholweni bawiswe ukuthi abafundanga ukuma kuqala before behamba. Okay, let me qualify what I just said. Ingane encane neke ibona ingane encane ukuthi ingane iqala ihlala. That is why uma ngabe sindiswa kuthiwa we are seated with Christ. Iqala ngokuhlala ubese ifunda ukuma kuqala. Uma ngabima ubase shaya izandla sithi yamayet yamayet ibisiyawa iphinde isukume kuthiwa yamayet iphinde yenze njani iqala ifunda ukuma kuqala. Angazi manje angizwa yini webazalwane, because kufanele uqale ufunda ukuma emseni kaNkulunkulu before uhambe. I-issue is that abantu bangena encindisweni bafuna ukungena begijima bengakafundi ukuma emseni kaNkulunkulu. Awutshela makhelwane thani kuyamiwe emseni, kuyahanjwa ekholweni. Kuyamiwa emseni thiwa yamayet umuntu umesanda kusindiswa engenela enukugwayi engene edakiwe ubesethi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Awulokho kuumusa webazalwane, ngoba umusa kaNkulunkulu umusa wambuliwe. Lalelani webazalwane bakaJesu, yabona into eyenza umuntu ayinikele kakhulu uma ngabe abantu beyinikele kakhulu uma bedakiwe indaba into ebenza bebe nenkani inyama yabo. So nesikhathi bedakiwe basuppress imizwa, ubese umoya wabo uthola ithuba lokuthi uma kushunyayela bethi nansi lento yasekhaya. Awangazi noma niyangizwa yini webazalwane. That is why uma uhlangana nabantu bedakiwe baba nesikhalo bememgwaqeni bethi emfethu sibeke. Sesitera usibeke enkonzweni ngoba kunento kaNkulunkulu ekubo eshoyo ukuthi siyama emseni. Ubese sifunda ukwenza njani? Ubese siyahamba, we walk by faith but we stand in grace. Now let's Bible into this grace in which we what? In this grace in which we what? In this grace in which we what? Now you have to understand something about the grace of God. Ukuthi uma kukhulunywa ngomusa kaNkulunkulu kukhona ukuthi uma ngabe ichaza kuyiTPT athi it's an undeserved privilege. Kusho ukuthi uNkulunkulu he gives you an undeserved into. Oh my Jesus, my God, into obungafanelekile ukuthi uyithole but uNkulunkulu akwenzele yona. When we speak about the grace of God, we are speaking about the unmerited favor where God gives you advantage, where God gives you a starting point. Your starting point, you start from the place of advantage. You don't start on a back foot. Umuntu wa grace uNkulunkulu umenzela ifavor yokuthi ukwazi ukuqala. Ngithi wena uzoqala njengabanye. Angiphinde ngithi awuzoqala njengabanye. Uma uke wasindiswa you are given advantage. That is why no Paul uma ngabe ekhuluma igrace ikunikeza amandla. Angiphinde futhi ngithi grace gives you power. Uma kuthiwa we have access into this grace in which we stand. In other words, sime emandleni kaNkulunkulu. Ikunikeza
unikeza amandla nala obusufikelwe khona ukugive up, nala obusuzwa khona ukuthi amandla yaphela. Paul puts it this way, uthi when I am weak, athi ngake ngathandaza kathathu, ngathi inkosi ngineva enyameni. Angazi noma niyangizwa yini webazalwane, wathi inkosi ngineva enyameni. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akalungisanga isimo sikaPaul, but waqinisa umusa. Oh, kwangazi ukuthi namhlanje umusa kaNkulunkulu ungaba namandla phezu kwempilo yakho. Your situation may not change right now, but the grace of God is abounding upon your life. Awudingi ukuphuma esimeni, but udinga umusa ozokuqinisa ngala ukhathale khona. He gives me power to press forth. Noma sengifikelwe ukugive up, but igrace kaNkulunkulu. Ngithi umusa kaNkulunkulu uyasiqinisa bazalwane. Nala sifikelwe khona ukukhathala. Lithi iBhayibheli uElisha wake wathebalekela uJezebeli. Lithi wahamba wayohlala phansi kwesihlahla ezekhathele. Esefikela ngisho umoya wakuyibulala. Kwezwakala uNkulunkulu efika. Wathi Elijah, what are you trying to do? Wathi vuka udle ngoba uhambo luselude. Umusa wanqaba naye, because this grace does not save us only, but it sustains us. Iyasigcina. Athohlabelela kahle. Athi siyagcinwa noma ungathini esandleni so esandleni eso musa athi esandleni osiyagcinwa thina ungathini esandleni. It is not by power, it is not by might, but it is by the Spirit of the Lord. Oh bazalwane, nisibona simile, nisibona sivuka every Sunday, sishona khona inkinga zikhona, not ukuthi azikho, but umusa kaNkulunkulu kunento esidonsayo ukuthi noma ingakalungi lento, but umusa wakhe usanele sonke, umusa wakhe usanele sonke. Lalela, ukube bekuya ngoSathane bekufanele ngabe uyahlanya, kunendawo ebengafanele udlule kuzo, bekufanele ngabe udle emgqonyeni, but umusa kaNkulunkulu wanqaba nawe. Lithi iBhayibheli sasifile empambekweni zethu, sasizinkuni zesihogo, sasimele ukufa, but praise God for the blood of Jesus Christ, ukuthi lanqaba nathi lasisindisa singafaneleki. Ayikho into enhle ngathi, kodwa kuumusa kaNkulunkulu, kuumusa kaNkulunkulu. Bazalwane, athi uDavide, what shall I render to Jehovah? Athi yini bengayibuyisela kuwe Nkosi, ngoba uma ngabe ebheka lento uNkulunkulu amenzele yona. Umusa lento, ngithi umusa lento. Athi kungomusa phezu komu, athi kungomusa phezu komusa. Baxakekile abathakathi bendawo ukuthi uvuke kanjani, ngoba bayazazi izinto abazenze ebusuku, kodwa bakubona uvuka uhlabelela kancane, uthi kungumusa phezu komusa, kungumusa phezu komusa. Bazi ukuthi bakhwifile ebusuku, baphahle benza mnyama, babiza igama lakho, bathi umusa wanqaba nathi.
lalela izingane zakho njengoba ingadakwa hayi ngoba uhamba isonto umusa kaNkulunkulu onqabe nazo izingane zakho njengoba ingakathola abantwana zingama teenager umusa kaNkulunkulu onqabe nazo hayi kumusa bazalwane it is in this grace that we stand umusa uyanqaba nathi uyasigcina lo musa abanye this week they didn't make it kube neingozi zeimoto kodwa wena uNkulunkulu wathumela ingelosi elithi iBhayibheli uPsalms 91 he sends his angels to take charge over me kuneyingilosi kunehaqa kunefu neyingilosi ehamba iphebeza umethi uyafika usathane siyaphebeza siyanqaba nawo lalelani webazalwane bakaJesu ukuthi sisuke safuna izinto ezibonakalayo bathi bekufanele simbonge uNkulunkulu simbongele nalezi esingayibonanga ngoba the fact ukuthi asiyibonanga kusho ukuthi ubengalele yena olondoloza uIsrayeli ongozela ongalali bathi bevukile abathakathi naye akalali wena ulela ubujoko yena uyaphebeza the fact ukuthi akwenzakalanga kuwe the fact ukuthi awubonanga lutho uma uvuka ekseni akusho ukuthi uNkulunkulu ayikho into abayenza kunomusa bokuzumezile elithi iBhayibheli uyamnikeza olungileyo wakhe isinkwa salele oh we have this peace with God ingakho sesikwazi ukulala siphumule silala phezu kwazi inkinga silale njengoJesu elele emkhunjini bethu awubonini ukuthi siyafa bazothi befa ngapha but it shall not come near you ngoba unokuthula wathi ngeke ngivume unyewala athuthiqo empilo yami Baba siyabonga egameni likaJesu siyabonga baba ekuseni egameni likaJesu siyabonga baba umusa wakho egama likaJesu Kristu ophilayo siyabonga baba ukhunjuzwa ukuthi your grace is sufficient siyabonga Nkosi umusa wakho usanele ngegama likaJesu Kristu ophilayo udumo lonke Nkosi lungolwakho ubukhosi amandla inkazimulo kungokwakho baba siyakubonga nakulesi sikhathi ngegama likaJesu Kristu ophilayo siyabonga baba ukusikhumbuza ngokubaluleka komusa wakho ukuthi ngawo siyama egameni likaJesu simise njalo Nkosi emseni wakhe egameni likaJesu usihambise njalo baba ngokukholwa ngegama likaJesu Kristu ophilayo amen.